Senyuke ngendlela engakholakali isibalo sabantu abahaqwe isifo iCovid-19. Izisebenzi zezempilo zibhekana ngqo nokufa emehlweni usuku nosuku. Lezi zisebenzi ziyakhandleka emzimbeni kanye nasemoyeni. Kuyasilimaza nathi and akusenzi sifile right ukuthi siyafaila ukunipha lokho enizele ezempilo ukuthola ezempilo ezibhedlela. Njengoba senyuka ngamandla isibalo sabahaqekayo nje zigcwele phama nezibhedlela. Abantu abaningi bashona bengabodwana. Uthola ukuthi nathi self as doctors sifila kabi, sifila buhlungu ukubona umuntu ashona without umndeni wakhe around. Udokotela Buthelezi Mlambo wahaqwa ilesifo ngenyanga yedlule walaliswa esibhedlela isonto lonke nokwaba isikhathi esinzima kakhulu emndenini wakhe. Asigcoke nama mask na yonke isikhathi sinabi in groups sinabi together. Ngalesikhathi samaholiday kaChristmas kumqoka ukugqoka izimfonyo, kuhlanjwe izandla kuphinde kuqhelelwane.